Okay, let's just get out that front. That's okay. Oh, they cover. What is fun? That's a bullet revolution. What the? Small brief. Ukuthi siyatholakala ngoba amaphoyisa bethi ikhona original statement ubaba uDlamini uthi asikho ngoba uMancube okuye detective ngoba kuye nophethe icase wabuye washitshwa amqalisa phansi statement ngoba bethi original statement asisekho bangenileke baphequlwe bagcina-ke engathi bayasithola siyathiwa akasicheck ukuthi isona yini ubaba uDlamini uyathola ukuthi isona Ubabudlamini waseba nesicelo-ke ukuthi okay ngiyasibona futhi sesithola ngoba shude silahlekile waseba nesicelo ngicela ukuba nekhophi yaso kwangazi ukuthi sa-check umthetho ukuthi uthini banenguyazana bangena ngaphakathi amaphoyisa abuya aphuma impendulo yabuya yathi ngoba i-statement sisazoya enkantolo akuvumelekile ukuthi ebe naso yena sebengakuyena noma sasibhalwe ngoba kade sikhuluma nomkade ekhaleni babudlamini ukuthi wavele lento ayikhulunywe yimina angifuni i-statement sabasolwa bonke labo bantu ufuna i-statement into eyibhalwe uyena esho yena banqaba bathi umthetho ngoba sisazoya bephi enkantolo njengamanje sobriefa abantu-ke leyo nto ngoba bebakhona bafasa eventually FF ingamsathu lethulu FF lapha yana soza yona kwasenzekela sithuma iFF uthi ayotshela abantu lapho ukuthi Uchani. Uchani. Oh, nangu nobhala mkhaphi imali. Diana ayikhathalele mvula ayikhathalele lutho zipho
sinikeze i-feedback. Sifikile la ngikhona masihlala khona phakathi kwaba khona lokhu kuthuthuka kuthole nokuthuthuka laze lalanda ukubona cha le company abakhulini yeke kuma ngiyabona ukuthi cha khona seyidlule kodwa uyichazele futhi umhlaba ukuthi mhlawumbe kube ne-communication breakdown kubantu akade be-communicate endaweni from day 1 no day 2 yiyo lento eyenzise ngakuthi amanye amaphepha asephulayo enyimbayo kodwa nje udamini wenele sesebenzisa edokotela sekukhipha idokotela lodwa ngathi ngifika zona manje esifuna ilele lodwa nazo zakithi hey awusitshela umuntu ongazi ukuthi kwenzakalani ongazi ukuthi kwenzakalani kuyashona ingane eflethini ihome manje sifuna ijustice inkinga yona Hailungile management manje la. Comrades, we are phakathi. Ngoba maqabane la sizele ukudliswa. Asipolitiki. Sizokwenza ubuntu. Ngoba kusasa kuba wena. Nami kube yimini. Sizovumela ubaba wengane. Kube uyeke ezonika ibriefing ukuthi ihambe kanjani. Kodwa comrades in passing I would say idocket sitholile. Kusukela manje comrades akekho umuntu omusha kufuneka singamlwelisa abantu abasha. Abantu abasha ibona abayifutha kabeda ezweni. Siyasembaneni sibumbane sibodwa thatha izwe. Someone among justice for Dlamini Twins, justice. Justice for Andy, for justice. Selukthanda ukubonga nonke ukuthi ningezeke ukuthola ukulungiswa into eniyenzele mina ningagcini ngokuthi niyenzele mina kuphela niyenze nabanye nami ngizimisela ukuthi makukhona inkinga naye nami ngisukume yibe ingcenye yabantu abalekelelayo istatement sigcine sitholakele
Siyabonga kakhulu. Angazi ngibonge ngithini. Sitholakele ikhona indlela eyaphambili njengamanje. Ne-footage kuthiwa izotholakala. Izon-update nje ngizolonga ngine-update sixhumane nawo futhi obhuti laba engisebenzisana nabo ama-leaders uma ukuthi ayiphumi iyasuka. National spokesperson usekhombe mina ukuthi bayile enkantolo enkulu bayithola imvume yokuthola i-footage. So ngeke ikhona yamaphoyisa nanoma yinini kusuka manje. Comrades basiphume kanje ayikho into yoma endleleni kakhulukazi abantu abamnyama. Ngomhla ka-7 November kumele siyepoint yama-drugs siyoyikhiphela thina. Imarch and March sihlaba ikhwelo wethu ukuthi siphume sonke soyiseka. Leyo namhlanje bebezama kuba namathize kodwa sathi aseyindawo sifuna ukulungisa namhlanje. Bazama ukusigoqa besho besitshela ngemithetho ngo-section 1 sathi siyabizwa kodwa sifuna statement. Original statement. Bafethu sengizodedela nje ama-leaders esinawo base siyayivala mhlawumbe lete communication yokuthi sihlangane kanjani la sizokwenza ngendlela esenze ngayo njengoba sihlanganile namhlanje bakuphoqa ukuthi sibuye futhi size la sokuxhumana ngendlela efanayo. Manja no amagama amafishane kakhulu bafethu kubeke sibe nokubambisana ngaso sonke isikhathi. Ayikho into engasihlula njengabantu abamnyama uma ngabe siyimisele ngaso sonke isikhathi sile nayo yonke inhlobo yecrime esibhekene nayo because akekho umuntu ongafuni ijustice for umndeni wakadlamini hayi wona kuphela umndeni wakadlamini akekho umuntu ongaba nesehlakalo esifanayo even worse. Manje bayizinto eziningi esibhekene nazo eziyouth athi siningi akukho kuhle ukuthi sigcwale kanje siyouth. Kodwa into ebalulekile we will permeate through our justice systems as accommodated to ensure ukuthi criminal justice system yase South Africa especially lathi nesikhona is functional and iyabasebenzela abantu abamnyama. Nansi into engizoyisho. Abanye obaba kumina, abanye bafowethu, abanye bazingane kumina. Kodwa into engiyibonile ubumbano ubuntu. Into engiyibonile kuthina nonke ubunye. Uma singahlangana kanje, kuhlangana amaqembu ezepolitiki, kuhlangane ama-NPO, ama-NGOs, izwe, lelizwe sizoshintsha. Cela ke sesihamba bakithi sihambe kahle emgwaqweni siphephe siye emakhaya silinde wona kumhla ka7 umhla ka7 sona sikhona asebenzisa social network platform ukwenza umsebenzi wesizwe. Uma kunomuntu ovelelwa noma yini memezana simemezana sifike sibambe sonke. I-hashtag yethu izothi #fihla ihlazo kamakhelwane wakho. Ubuntu umphako ongaboni. Africa my continent, Africa my home. Africa the land of our ancestors. Africa the land of my dad. Phansi ngama-drugs phansi. Phansi ngabantu abaphezulu abadayisa ama-drugs ey'nganeni zethu phansi. Comrades, nihambe kahle.